Ngibonani nonke babukeli bamunye Zayoni, igama lami nguSithenjwa wakacele Mseleku, umfana ohlala eAdams. Kodwa ngokuzalwa ngizalwa eMbumbulu phansi eMphusheni. Angihambi ke ngedwa namhlanje kumunye Zayoni, ngisho uMunye Zayoni nobaba uMongameli uMhlongo ebandleni leAsariya. Ngizomthethelana naye sibingelele baba Mhlongo kunjani? Sikhona baba ninjani? Siyaphila baba. Siyabonga. Siyaphila phela. Kade sikufuna baba, kade sikufuna. Sibonga ukuthi kwazi ukukuthola nje sikwazi ukufika la. Ubabukeli ke bamunye Zayoni baba nje sikuthole sahlala nawe saba nawe sacela ubabingelele usichazele ukuthi ubani wakabani usukaphi ngokuzalwa uzalwa kuphi. Ngoba phela inkinga ukuthi into abantu bafike bathi bahlala kubakhohlwa ukuthi bazalwa bese bephumelele ngithi yabo lo. Sifuna umsuka wakho ukuthi uzalwa kuphi uzohlala la uhlala khona. Obathi ubaba. Angibingelele balaleli bamunye Zayoni. Umongameli Mhlongo nje bese shilo ubaba ucele ngala iceni kwami. Umhlongo lo ngokuzalwa ke ngizalwa etsheni. Ngizalwa ke intombi nje yakaMthembu ibambisene ke noNjomane uMhlongo okuyikhehla ke elingasekho ke lizala mina. Kahle ke indlela yami yokuba khona nje la ekukholweni ngafika ngokuzalwa. Akuyona into engiyithole sekimdala. Into nje ngafika ngokuzalwa njena. Ngiyanamukela ke nje ukuthi ke ngathi singahlala kahle namhlanje nani babukeli. Siyabonga. Okay baba, uma usathi usazalwa etsheni indawo ekuphi? Isendawo seMaritzburg, indawo seMfumi, indawo ekuphi? Ikuphi lendawo etsheni? Itshene kuthiwa isendaweni eseMbumbulu kahle. Yebo, ikhona la kuthiwa khona isetsheni khona. Isendaweni eseMbumbulu. Okay, kulungile baba. Kulungile umfundisi wami, sesihambile sakuthola manje. Akukuningi sifuna ukwazi kodwa sifuna ukwazi ngawe njengomfundisi. Kunabantu othola ukuthi bakwazi lesontweni kuphela ukuthi umongameli. Athi umongameli Mhlongo baba Mhlongo umfundisi Mhlongo. Kodwa akakwazi wena uqobo lwakho ukuthi uphila lephi impilo noma uphila nobani noma umuntu kanjani yabo into nje. Kodwa abafuna ukusondela eduze kwakho, abangakwazi ukusondela eduze kwakho. Ake ngisho nje baba ushadile. Yebo ngishadile. Ushadele. Uma ushadelwe ushadelwe ubani umakoti wakho wakabani? Okay, ngishadelwe intombi yakanjapha. Yebo, okanjapha nje khona ngale endaweni yaseAdams. Yes. Uyena ke owagcina ke sezovusa lo muzi waMhlongo. Sezovusa lo muzi waMhlongo. Okay. Uma ushada uthe uzalwa intombi yakamvelase nensizwa yakamhlongo. Laba bantu abakuzalayo basakhona empilweni yakho noma basekho? Okay, intombi yakamvelase isakhona. Umuntu ongasekho ke iyona ke insizwa yaMhlongo. Okay. Ngokuzaleka mhlawumbe ekhaya nizaleka kanjani mhlawumbe niba u5 amantombazana awu3 mhlawumbe kuyalinganisa abafana abawu3 owesingaka ekhaya noma wena omdala noma wena omncane nizaleka kanjani? Ngokuzalwa lapha ekhaya yimi omdala. Okay. Ngizalwa ke nentombi ke ezu4 nensizwe eyodwa. Yes. Bese kuthi ke esayidini lakamvelasi khona ke ngizalwa nentombi eyodwa nensizwe ezimbili. Shuthi la esayidini lakamhlongo ngala kaMhlongo la emshadweni kwaba uMagumede wayekhona. Okuyena ke uzala le intombi ke ezine nensizwe eyodwa. Ilana ke khona ke sibala kanjalo ukuthi ke khona mina nentombi ezine bese kuba ke insizwe eyodwa ngala emshadweni. Bese kuthi la ngigqama khona ke esiswini sakamvelasi lapha ya kukhona insizwa ezimbili nentombi eyodwa. Okay, all right. Sitholile ke baba sakuletha la kumunye Zayoni. Sithole ukuthi uyisayoni. Yebo. Uma uyisayoni ekhaya uzalwe kukhonzwa eZayoni noma ubiyoni into eqale wena omncane noma ubiyoni uthathe manje noma mhlawumbe ubiyoni ufike nomakoti asazi ukuthi umakoti asithathe nabo ubiyoni. Kwenzekani ngawe nobiyoni? Okay, ekuzaleni kwami ikhehla lelingizalayo. Yes. Ilona ke elalisayoni shuthi ngokusungula ibandla. Yes. Mina mangizalwa ke ngazalwa kanye nebandla lalisungula.
ibandla le Asaria noma elinye ibandla le Asaria nguntanga walo. Okay. Bese kuthi yena ngokusuka ke before asungule iAsaria le. Yes. Ubeswa kaNkonyane. Beswa kaNkonyane. Yebo la khona ke isalukazi la ekhaya ugogo. Yes. Ebekade ugogo ke manje ugogo ngisho ukhulu kahle ozala yena ubaba. Yes. Bekade nekaNkonyane. Oho, ngelibona la bona bakhula kaNkonyane. Yes. Basi mabekhula ke iphiwo ke wabanjwa isiphiwo sakhe wafuna ukuthi ke shuthi ahambe ayoqala wakhe umsebenzi. Oqala kanjalo ke ila khona ke ngizalwa ke khona ke mina Asaria. Shuthi nje uzalwa nje wena ibandla likhona. Ubiyone uzwala vele into esegazini kuwe. Kusuka gogo kuya komkhulu. Uma engahlehlela kancane emumva khona la engizale khona. Uma ushadile nomama uManjapha. Ninabantwana abangaki? Ngokwasemshadweni wethu. Yes. Sibile nabantwana baba bathathu but abaphilanga bonke. Yes. Bese kuthi ke besinabo vele abantwana besinabo abaphilayo bawu4. Okay, no 4. All right. La uhambeni lwakho lokuba uma uqala ukusonto usonto lekhaya. Uqala ungakanani? Uqala uzelwe noma uqala uhlapha usune age of 13 mhlawumbe 15 kanje. Iqala nini lokuthi umuntu uthi usonto? Yes, uzalelwe ekhaya. Yenzeka uzalelwe ekhaya kusonto. Kodwa uma uzalelwe ekhaya kusontwa uthi ngingene into esonto mina. Mekuzongena ikhasi kusesonto uphamana nobaba uphuma umnyango ongemuka uthi ngisonto. Kuwena mekukanjani ngoba phela vele usalelwe enkonzeni ubaba umfundisi. Mina ke kusonto egcekeni. Yes. Mina nje ngizalwe vele kusonto egcekeni. Yes. Yabona ke kuthema ngifika kuleyo age leyo uqala ukubaleka. Yeah. Yaqala ke induku. Yaqala ke. Wasesontweni ndoda. Kwaqala induku ukuthi mangihambile. Yeah. Mangibuye ebusuku sengisengubeni. Yes. Hayi ngangivuswa ibhande. Ngangivuswa ibhande nje ukuthi emini bekukhonzwa la wena ungeke. Kwahamba ke kwafika khona isikhathi esafika ke saba unyaka owodwa. Yes. Shuthi wayesebona ubaba ngathi sesithe ukukhula. Yeah. Mabe sesithe ukukhula sithanda ibhola. Yeah. Saphambana nalo wagcina sidedele. Wabona ukuthi kufanele sabona ukuthi sesidutshiwe. Masibona sesidutshiwe sayibuyela thina. Ngoba ngiyakhumbula ngakhonza unyaka owodwa futhi. Yeah. Ngingenazivalo. Seyibukela. Ilana ke ila khona ke seyivuka ke khona kuthiwa ivukani umsobho ogqokweni. Yeah. Ila khona ke seyivuka khona ukuthi lento le isingenile egazini. Yeah. Shuthi fanele eyala ekhaya fanele ngiyihloniphe. Uyamukela. La khona sesiza khona sesincengayo. Yeah. Fanele namanje angithungiseleke. Shuthi kahle ngasho nje ngegama elilodwa. Ukhonza nje siqale sibancane sizalo. Okay. Siqale sizalo. Uma uzokhonza nje usebandleni Asaria manje. Alikho elinye ibandla ukwakhonza lona before ngaphambili. Kuye kwathi ekhambeni kwekhehla. Yes. Khamba kwekhehla emhlabeni kwaqala ke ihibe zamabane ngicathu yazazi. Yeah. Makuba nalezo ihiba ngabaleka. Yeah. Ukubaleka kwami ngibaleka ngingazazi ngiyaphi ngazohlala nje la ekhaya. Wayihlalela walini. Mangihlala ekhaya khona ugazi lami okwakuthiwa ukhuza ongasekho naye. Umoya wakhe uphumule ukuthula. Waphuma mephuma yena uphuma kuyona yaSaria. Yes. Mephuma yena vele umfundisi. Yeah. Wavele ke yena wakwakuthi uqhubeka nokukhonza kodwa akaseyona yaSaria. Yes. Ila khona ke kwaba khona ukushintsha mina ibandla khona. Ngakhonza ke kulelo bandla kwakuthiwa yiphakade. Iphakade. Yes. Ngakhonza lapho ke ilona shintsho lami ke ngithini ngize ngibele yaSaria. Uma ke uzoshiya ibandla kababa uye ebandleni lephakade kufikani kuwena uthi ubaba la ekhona uthini mawushiya ibandla la ngoba ungenzeka ukuthi ibandla uma lishiya mhlawumbe ngokwakhe engakhulumanga ulishiya kuwena noma mhlawumbe ulishiya komunye wakini asazi ngoba kunezinto azohamba engayishongo kodwa azaziyo yena. Uma ushiya ibandla leAsaria uye ibandla laphakade yini efika kuwena noma yini eyenzekayo? Akukho ukuthuka okufikayo uthi kodwa ibandla lababa ngoba phela ibandla lasekhaya leli. Hayi kona ke kwaba khona. Kwaba khona kona akubangabikho ngesikhathi ngisuka. Yes. Ngoba phela isikhathi ngisuka vele kwakhona ukuhlubuka nokuduba wakhona konke nje. Yeah. Nokuthi ke ngangicabangela nempilo yami because lapho ngisa under age ngempela. Yeah.
Kodwa ke mase ngingasekho ila khona ke kwaqala khona ke realize kahle hayi kwaqala khona ingqinamba ezayichaza ezayichaza ukuthi akulunganga lokho kwenzile kufanele ngibuyele ekhaya kwafanele ngibuyele ekhaya ongawo ukuthi nokubuya kwami ngithe mase ngibuyele futhi ngawubona umehluko kuyona yonke lento ebeyenzeka kweyami impilo ngaphinde wawubona ukuthi umehluko mase ngibuyile ukuthi hayi shuthi ngangenze kabi ukuze kuba ke sengise Asaria ke yamfundisi mawukhuluma ngokuthi kukhona into ekuhlubulayo esontweni unqama ukushiya ibandla lakababa yini lengake kuhlubula ngazo izidela izinto zasekhaya ushiye uhambe uye ngaphandle usizakala ngaphandle ingabona ngisisimo sasekhaya sicela ukuzwa lento engazizi kuhlubula ikhiphe ikise kwenye indawo ongasiyona yakini kodwa ikhona indawo yasekhaya ngiyawuthanda lo mbuzo masikhonze ebandleni angithi kusuke kunabaholi abafundisi abafundisikazi kuyofika lapha kubavangeli into eyenzeka ke ebandleni yangikhonza kulona kwakunabafundisi ngicabanga ukuthi babe u2 bese kuba ke kwehle kanjalo kulabafundisi ababili kwafunala ukuthi oyedwa athathe over ibandla shuthi aholi ibandla mabe fika kuleso sinqumo la khona kwaphambana khona ke kusekutheni kulabafundisi khona umfundisi ekusungulwe ngayo ibandla ekusungule nayo ibandla ofiche umshana la ekhaya kwathi omunye wafika ibandla livele ikhona engene umfundisi wakhulela khona ebandleni ngokweindawo zezihlalo kwafanele ukuthi maabeke sekubekwa kwabekwa lo ofike ngamuva shuthi ke makwenzeka kanjalo ke kwaqala shuthi kwazwela mhlambe kulo owasekhaya egcekeni ngokuthi ubekona phela sithi kusuka manje mase kwenzeka kanjena kungani ngenxa yokuthi ke ngiye ngasho ukuthi eqaleni indlela amabandla bakhiwa ngayo ayifani namanje manje kusetshenziswa kakhulu umqondo kanti eqaleni kwakusetshenziswa umoya kuphela so manje lana ke kwabakhona lokuphambana kwacaca ukuthi ke kuphambaniswa yini ke ukuthi sebehola ibandla babili nalo omunye uyahola ngendlela yakhe ngoba izinkunzi ezimbili ayihlalela isibane sisodwa kwafunala ukuthi ke kube khona ukugcina ephuma ilapho ke la kuhlala khona ibandla ophumayo ke imuphi ilo wakithi lo gazi lapho mayephuma osiqaleni ufana ukuthi ngathi found wasuka waphuma so ukuphuma kwakhe ke ikona ukwenza ukuthi kube khona lokuhlukana lokho ngoNkulunkulu ke naye wagcina sebuyile sengingala wagcina naye la ebandleni uhambele khona emehamba emhlabeni la mhlawumbe ngokunderstanda wami noma mhlawumbe mhlawumbe ulwazi lami nami enginalo ngithi mina mhlawumbe ibandla mangilihola mina mhlawumbe mangisuke ephambi kwamehlo wabantu indodana efuna ukuthi over ngani noma kunjalo yini ukuthi ubaba mangabe kuzala wena esuke emhlabeni ibandla ufuna shiye kuwena uma usukhule sokulungela ukulida ibandla angazi noma kunjalo noma kunganjalo kodwa izinto ezikhona nje emhlabeni abantu bakholelwa kuzona lapho la sikubona khona umfundisi usebandlele phakathi kanti useAsaria usuyaphinda uyabuya uze Asaria yini lesilungile Asaria sikubuyisa uzibose sengaphindele ngoba sengahlaleke Asaria ukubuya kwamaAsaria angibuyiswanga ukulunga kwaseAsaria ngibuyiswe izimo ezayibhekene nami ngqo ezihlanganisa nebandla ezimayelana neAsaria so la uke wathi isikhathi esiningi abaholi baqala babekholele ekutheni mehamba ibandla lisala liphathwe indodana engasho ngithi nje nabazalwane ababekhona ngaleso sikhathi abaholi babe nazo sifiso ukuthi mina bafuna ukuthi ngishade yabona ke ukushadela ngabe rate akuhambisani kwaqa ukuthi mina ngiyayiphikisa leyo mangiyiphikisa leyo kwafanele phela iqhubeke impilo alikho ibandla ehlala ngenamuntu fayo bekhona ozolihola so akusilana ke kutheni ke yini ke le ishintshile
edala ukuthi mina ke ngicine sengibona kufanele ngibuye. Yes. Ayibangabikho ke into yayishintshile la. Yeah. Ngaphandle kokuthi lasezizikile. Lasezizikile kakhulu ibandla. Ngazo lezo inkinga zayisaqhubeka nje. Zakhona ke zakhona. Yeah. Ezasingangidingi ke mina oba vela ngekho. Ngekho. Kodwa engingasho ngithi kubuyeni. Kubile khona umehluko. Ubile khona umehluko okwaveza kakhulu kumina ukuthi kahle kahle naye umnyazi walo lo umoya wakhe shithi bongakhululekile kahle. Yeah. Ifibana ngishiye ebuthengwane. Kwaba khona umehluko kwami impilo, kwaba khona umehluko kulona ibandla. Salibona ke libuyela ke esimweni ke lithi ukukhula njengoba lali kade likhulile. Noma ngafikile la khona thina sithi 5 year khona. Njengoba kwakunjalo. Yeah. Umbuzo wami nje umfundisi othi njengomfundisi osebuyele ebandla sekhaya uyazibona futhi ngelilanga uphinde ushiye ibandla. Angiziboni ke ngiphinde ngishiye ibandla. Noma kuthiwa kulizinetha kanjani kunzima kanjani uyibona ulishiye ibandla. Kona into eyakenzeka ngingalinganisa nje ngoMose. Yeah. uMose wakhulela eGibhithe. Yes. Kodwa uMose waphinde wahamba. Yeah. Wahamba uMose isikhathi eside. Yes. Mayebuya uMose ubuya sethunyiwe shuthi wayeseqiniswe ngendlela zonke. Yabo wabuya esezolanda manje oza kwabo ngale noma lelo bandle lalistakhe ngale. Mebuya wayesenamandla okwanele uNkulunkulu wayesemnike ngokwanele amandla wayesebonza kufaneleke manje sengenza ukuthi sengaya ngala. Engafanisa ngithi mina ngihambile mina ngayoqina. Hayi ukuqina lokho okwenziwa abantu ukuthi ayenyangeni kodwa ngahamba ngayokhula enkosini. Ngoba ukubuya kwaMesariya ukuhamba kwaMesariya ngihamba ngumfana. Ngabuya sengubaba futhi sengumfundisi. Already mina ngibuya bese ngumfundisi. Okay. Umongameli ngibthole ngala eAsariya kodwa ufundisi ngabuthola ngala ephakade. So ngibuya ngala na vele sengumfundisi shuthi ngase ngisesimweni sokuhola abazalwane. Okay. Uyiphendula lento. Ngiyayithanda manje nazi kwangathi sabesixoxe khona. Ngiyakuzwa ngokukhuluma ngoMose indoda ayinamandla kakhulu. La mfundisi ke uqala nini njoba umangameli manje? Udlulile esigabeni soba umshumayeli. Wadlula kuba umvangeli. Umvangeli. Qhubeka. Ukuba waba umfundisi. Right. So umongameli manje. Lokho kuba umfundisi ukuthatha nini? Okay. Angiqale nje ngikuphendule la ebushumayeleni. Yes. Nomvangeli. Yes. Angibanga nje umshwayeli nomvangeli. Yes. Khona lento le ekuyenzekeke ngokweziphiwo zabantu osuke unabo. Angisazi zathi ngoba ngeke ngibabona abanye impela bamba nje ubusho. Yeah. Kodwa mina ngaya straight efundisini. Yes. Akukho la ebushumayelini akukho into engiyaziyo nje engaye ngaba yiyona ngaye ngaba chorus leader webandla. Yes. Ngaye ngaba chorus leader webandla kodwa ephakade angibanga isikhathi esiningi sokuchorus leader. Yes. Ngibe nesikhathi esiningi sokushumayela. Ngibe nayo isikhathi esiningi ngingeyena umfundisi. Yes. Ngoba ngathi ngifika abesikhashana ngaba ngangena ebabeni. So ngesikhathi engubaba ke ngase ngikwazi ukusebenza umsebenzi ongasetshenzwa umfundisi khona kodwa ngiyena. Yes. Mhlambe engingasho ukuthi ke ngokuholwa umoya komholi owayehola lelabandla. Ngisho ukuthi wabuka into eyayikhona leso sikhathi. Yeah. Ukuthi